ngiyotshela uJabu umngane wami azongibonisa lemhlolo le wena. Yeah, mina ni Makiza. Kule voice. Mina ni Makiza wasemantumba mantumba. Au bafazi bona enyamba rara kupira. Futhi mina nidla inyama, futhi niphuza netshwala, futhi ninkosi yenduna. Mina futhi nitanda. Manje kubani lapha? Niyeza. Hey. Ibani lo. Ngena phakathi. Zinsizwa. Salibonale zinsizwa zakithi. Ngikara. Anisichulwa mina ni Makiza wasematumba mantumba. Ninganisiza ukuthi nigundelela lapha phakathi mina. Yeah. Awuzawu uthe ubani? Mina ni Makiza. Sibeka. Labantu ukhonto bangenile ngiyakutshela. Yeah. Hey, nisiza kithi. Hey, anitshela. Mawuthi kukhona into engenile. Wabona imbobo lapha. Wayibona kuphi imbobo lapha? Lo muntu akayedwa. Hey, uyazi ukuthi kanjani wena? Niza kufinyisa ligazi wena. Awuntshela, mawubhekile lapha. Ubhekile na lapha. Ubona kukhona umunye umuntu. Awubona ukuthi niyedwa. Bazosifakela lokugula kwabo. Sibeka sambe. Uyabona uqinisile lapho ngoba nami ngizothi ngelinye ilanga ngithanda ukuba uJabu. Hayi. Chabe la ukuba usibeka. Hey. Nizalifinyisa ligazi. Hey. Yebo. Ngena phakathi. Sibonene mnumzane. Sawubona wena Ndlovu, uligatsheni boya belinyathi. Ubukhabazela wena mnumzane. Kanti wena mehlo yakho abhekile kanjani? Awubona ukuthi uye Makiza lo? Hawu. Kanti nawe ngokwamkhize ukhabazela kamavovo. Hayi man, osikofela ligatsheni man. Awuyazi kanti ukuthi wena ukuthi Makiza kutsho ukuthi ikarazeba wagubhela amavovo. Hawu. Pho kanti iphi induna yenkosi? Hayi, nduna le yakho akudara yambile yele kude kwela kubo. Hawu. Ihambe kanjani ngoba sikhulume kahle ukuthi mayisiyehla ngizoyiphathisa. Hayi, wamuyazi lo ukuthi wathanda nje kuyehla akuyanyuke lapha phakathi. Hayi, kodwa ke Ndlovu, hayi bamba phela nawe njengenswiza ukuthi waphuza phela wehlise emagwebu kulapha amaqakaleni. Yeah. Sindula sakithi ke leso. Khabazela. Awuzweke. Ngiyabonga mfowethu. Mfowethu usengicela indlela ngoba le ndoda ngiyithola. Hayi, ima, hawu, kanti wanjani na? Awuyazi ukuthi phela ngesikiti asifuni ukuthi siyete umuntu phela singamkhitshanga, uyabona ke? Yebo kunjani? Yeah. Hayi ke, wahamba kahle impela yi? Usale kahle Khabazela. Hayi, siyabonga impela, Ndlovu. Hayi, umfana waseBrantayi. Hayi, impela kuthi ukuthi sizula lesi wasiyazi impela, hayi into yokuhleka.